Usezakhele ugazi enkundleni ezokuxhumana uThando Mseleku osomahlaya ngokuchwephesha ikhangiso zetelevision kanye neminye imbiko yezindaba esuke sikusakazele yona ayenze amahlaya. Lokhu kufakazela izimanga ezenzeka ngobuchwepheshe be-digital technology. Intatheli izindaba ze-SABC uNqubeko wakwaNzimande uxoxisane nalo somahlaya. Mbukeli uphawule kanje enkundleni yethu ye-WhatsApp malungana nalolu daba. Cha msasazi imoto ngoba izona ezenza ingozi yini kungavala ukudayiswa kweimoto ngoba thina sizihambela ngeenyawo asishayisani mase sidakiwe. Mina msasazi ngithi nje akungadlalwa ngotshwala. Uma ungena umuntu oziqaphelayo izinto ungafunga ukuthi lena yingosi yethu lapho sisuke sisakaza khona umbono wakho odabeni oluthile kweyisemathini. Okanye uzitshele ukuthi lesi yisikhangiso soqobo. Hi, I'm Rahati Kitsane. My brother, Ulebohang, was in pain. It turned out that his wife had brought a man into the house. Kanti ushaye phansi lona ngosomahlaya uThando Mseleku osebenzisa ubuchwepheshe be-digital media ukuveza ikhono lakhe lokwenza amahlaya. I-technology neinkundla zokuxhumana ngasho ngithi izona ezingisiza kakhulu ekuthenini ngiveze ikhono lami lokwenza amahlaya. Ngoba abantu abaningi la behlangana khona einkundleni zokuxhumana, so uthi mawufaka into yakho khona isheshe isabalale ngokusheshsha ifinyelele kubantu abaningi. Kusobala ukuthi ngobuchwepheshe be-digital media kuvela ubuciko obungakaze bucatshangwe. Is this ultimately good news for you, considering the fact that the industry has been brought to its knees? People can now sanitize their inside because with alcohol banned, people were not sanitizing their inside. Izindabeni ze-SABC nginguNqubeko Nzimande. Sanitizing inside deep down to the liver.